Yabo mayogathi mabangathi bayamsoka into ecijile. Akasiphathi. Yakhonkolo mfana. Angani uma ufuna ukuyibona lento yami egcwejile le mfana nami ukuthi ingakanani. Akusenkinga le mfana kithi ikuvezele. Ngikuvezele na. Yi Hello everyone, hope usuku lakho luhamba kahle. Iyaqhubeka ke impi phakathi kwa-yogurt kanye nombeje. Bebanga ukuthi uthe umbeje uma yogurt unento encane igcijile. wezingcwele. Angiweni ngiphi ithuba phela ningidedele nje lodwe la. Nomfana ngimbonisa abantu. Ngimshiya isibhayela sekuqala nje la ehlweni. Phela ngisiyo ugqabashe mina. Ngabona nje nemvimba lapha wafuna wasibone namandla lona imbamba. Angiyidedele iringi nje. Ngiyidedele iringi nje kade ngiqala nomfana. Mawuthi uyazi le ndaba uthi yaqala phi, njengoba ikhombisile-ke kusaqala ividiyo ukuthi umbeje wasukela yena uMayogathi wathi unento encane ecije. Waphendula-ke noMayogathi ukuthi amvezele na njengoba elibele ethi unento encane ecije. Hhayi, wabuya-ke phela umbeje, wabuya nenye ividiyo nansi. Ngikuvezele na. Ungathola ukuthi mayogathi into ecijile uyiveze ngempela yiyo ukuthi incane ayibonakali. Makufanele ekhiphe into ecijile kumele iqale ivule iphampasi. Yayizwa-ke indaba yakhe umbeje isukela omunye nje emsukela nje. Hhayi, uyamsukela ngempela ngoba phela ayikho into ayenzile bandla. Hhayi, ayikho nje shame into ayenzile uMayogathi uvuzane wamsukela. Nganoma ucike ukuthi uyatrenda yini lezi iy'nsuku ngokuthi ubonakala ney'ntombi ey'ningi angazi, but nje uyamsukela nje usukela omunye umfana. Anyways-ke guys-ke bekuyiyona-ke ividiyo yanamhlanje lena yakhe-ke uMayogathi benombeje. Mawuthi khona enye drama but kwabo esukumayo, khululeka, ngikhona nje ngizokulethela yona. So okwakho ukuthi usubscribe ukuze ungaphuthela amavidiyo afana nalawo, uphinde ulike phela uma ukuthi uyithandile ividiyo. And mina-ke I'll see you in the next video. Hambe kuyobuka enye ividiyo kule channel. I hope ukuthi khona uzoyithanda. Bye.